Yeah, greetings, molweni, sanibonani, siyanibingelela kohlelweni lwena lwengqayizivela. This is Durban Network, your favorite show. Igama ke ngusabelo Ndabaso umfana wale phansi eMkhomazi. Kanti ke amagama esifuna ukuvula ngawe namhlanje athi pick up the small stones before they form a rock. Let me repeat that. You just pick up the small stones before they form a rock. Esikhathini esiningi siyaye sifuna ukuthi inkinga siye kuzona seziningi seyimbondelene. Kubalekile ukuthi yonke into uyilungise ingakafika esigabeni sokuthi ayisolveki. Njengamanje e-studio ke sivakashelwe King Lwa, for which his real name uAlwande Zungu. Ozungu obani? Onyama kayishi. Qobeni. Ugwabini. Sengwayo. Sengwayo. Onyama kayibe. Oncwane. Ithanga babebeleyo. Hey. Wensizwa kithi awusixoxele la ukuthi uAlwande Zungu ubani? Mhlawumbe usitshele ngokukhula kwakho ukuthi ukhule kanjani, ukhulele kuphi? Okay, mina ngazalwa Magabeni. Magabeni. Yeah, ngakhula so peace. Ngakhula so peace kodwa manje ngokuhlala ngideyovu. Hello. Yeah. Oh yes, ngiyayibona iLove. Ufunde kuphi isikole ufunde kusona? Ngifundi mani toti. Oh, emanzi mntoni. Yes, yeah. Ngibethe ikhulu. Okay, fine. Bekunjani esikoleni? Sixoxele nje ngesikole. Bekumnandi? Yeah, kona kade dand. Kade kunga fun. Bakhona sabakhumbule kade ufunda nabo. Yeah, baba. Wena bangani inkunzi? Yeah. Con. So into le yomculo kuwena uyiqala usase esikoleni sayingane noma mhlawumbe into nje evele yaqhamuka nje? Ango yaqhamuka 2022. 2020. Yeah, ngathi kuyeka. Bedwadi 2020 ngahlangana ngobhodola kuthiwa ukhethi sithi ukhaya engqo baba bese uthi 2024 ngaqala ngakhipha amaculo ukuthi siyadwaya konke nithi dididi body form. Uyawuthanda umculo? Yeah, ngathanda ngqoya. So ilokhu nja ke angithi wenza hip hop? Cha ngende ama piano. Oh, amapiano. Okay, why amapiano? Mningi music obungayichoose, bongenza umaskandi, bongenza hip hop, wena wenza amapiano. Uthanda ama trend, eh? Yeah. Wena trend amapiano yakubona. So sixoxele why vele amapiano ini lo ithanda kangako ngamapiano? Okay. Ama piano. Ngathani lokuthi ngeke qayetani udicabanga ngakho ukuthi ubone uthini ngona piano uzokhona ukukhuluma ngawe ngothanda khona ngembumeyo. So ubani ukubhalela ingoma mangabe ubhala noma nje uvela ungene e-studio usho lento eseyifika ekhaya? Okay, kodwa ngiyadibaya kodwa siyathina uphethulana. Oh, no producer. Yeah. So lokho uqalile usebenza no producer yedwa noma abantu abahlukene? Yeah. Ngidona ubotito waka 2020 kona ntana ngira 7
die. Mhm. Yeah. Mana-ke before uqaleke amapiano wena uqala ube involved to into music and stuff. Vele wawumuntu mhlawumbe othanda ukudansa before owethanda ukudlala ingoma noma Okay. Kukhwini wami kade ngithanda ukucoya ngidanda Oh, yeah. there. Mhm. Yeah. la kuthiwa kudanswa khona nangu nawo. Yeah. Bese kwaya. Mhm. 2022. Mhm. Ngicabanga ukuthi hayi kufanele ukuthi kuye ukuthi ngizokhombisa bonke abantu ithayente yami. Mhm. Yeah. Do you think or do you believe that you've been always talented entweni yamapiano noma mhlawumbe nje wavele wangena wafitha? Okay, ngicabanga nje Mhm. ukuthi nginowathi coy amapiano. Mhm. Nginowathi coy hip hop. Ngabona kuyithatha ngino yeah. Ngone ngene kama piano. Mhm. Yeah. Oh. So tell me, uma uqala wenza amapiano uqale mhlawumbe uraphe ungene engomeni zabantu noma wasovete unama-beat akho so umithi uproducer kwenzakalani? Okay, khona umoya oproducer ohlala efoyeni ngahlangana naye ngantele wethu ngithanda ucoya kanje oda ngiphathe okuncane ngangayithatha incane bese izothatha ubeat kodwa khona uchetheyana-ke. Yes. Yeah. Oh, yena wakwenzela i-beat. Yebo. Mhm. Bese kwala khona uchatho uchatho-ke wakhetha ukudayisa yobhidi ngwaqade enganithembi. Oh, engakuthembi ejesu zogeja. Ukuthi ngizowathi coya loka kukhona abantu abangiqoyayo nje. So waqala ke manje wacompose ingoma zakho manje. Yeah. Mhlawumbe ukhona omunye umuntu owayekusiza mangabe sowuthola i-beat sowenza ingoma yakho noma wawuzenzela uwedwa ne-beat lakho? Hayi kade ngitsilo uphothuta yo kade ngaqana uthiwa ukhethi seed. Yeah. So lokhu usebenza naye. Yeah. So waqala ke manje wenza ingoma zakho e-studio. So like how was it feeling yokuthi ube se-studio so creator manje ingoma zakho kwakunjani nje awusitshele ngaleyo feeling? Hey kade ngekho kade ngekho kona kuyuya ngwakade ngicanga ukuthi abantu badokade ukuyitho nje engicuyayo kwaya ngadwaya ngihlothana njoka ngibanda ngifuna ukhonela bonke abantu ithayente yami ukuthi sonke siyafana enhlabeni akekho ngcono kunomoya ngobani uNkulunkulu ulithanda ngawo ukufana. Yeah. So usuqala ke manje so record ingoma yakho yokuqala isisemshinini manje yonke into usuyilalela wena wawunjani ukujabula nje with your first song? Ngadawu yakhoyo angiboni kama ngona kade kukhona indawo yebo sendo So khale radio manje. Yeah. So abangani family umama ekhaya wayejabule naye ngokusona ingoma manje. awadawu yakho kokona ntandi le udadabuya ngiyathola support kwi-film yami ya. Because yonke ngifuna ukuyibuza na King Lwa ukuthi the time you decide ukuthi manje sofuna ukwenza music
ifamily yakho ioledi iTime Amaliko nawo abanye bathini ba-embrace le ndaba yakho yokwenza umusic Adawa yakho no ngaqala kathi into yami ngifuna ukuqamela ukuthi akekho umuntu odukiye kunomoya sonke sithi nawo amakhono amakhono abantu abafana ahlukile uma ukhula mhlawumbe usasesikoleni ukhula estradini sakho noma kule ndawo okade uhlala kuzona beyinjani environment bekunjani ukukhula okhoya kona kade kuyadi inkinga leyo kade kuyakhona abantu abangiqaya kodwa mina ke kade ngidinga qiye yabo ngoba ekhaya bangikomita uthando okay fine so bo abangani bowunabo ngalesikhathi ukhula abantu yeah kade bekhona bona intombi uleshimane pastor hayi kade kingadoni ujole manje sowumdala hayi kade ekhaya kodwa bekumnandi yeah so okay so now ke manje music and stuff music unento ezihlukene ezenziwayo fanele ube se stage uperform kumele ube nama radio shows wenza ama interviews zonke lezo zinto so wena since ever usuqalile waba ne studio project sakho usuqalile mhlawumbe uya perform yebo ukuperform ngaqani ni wami 2024 eThekwini ngayo ukuperform yebo esengayele ukuperform abantu ba kwamaphoti competition into yo Nganizakwethu, this is Durban Network and I am your host uSabelo Ndabase. Njengamanje ngihleli no King Lwa umfokazungu unyama kayishi ishangaba phephezeli. Ake siyentengisweni siyabuya. In an ever-changing world, security is more important than ever. At Native Guards, we provide top-notch security solutions tailored to your unique needs. From corporate offices to residential properties, our highly trained team ensures your peace of mind. Professional, reliable, dedicated. Trust Native Guards for comprehensive security services. Contact us today for security you can trust. Call us now on 07840267112 or 067795555946. You can also email us on info@nativeguards.com. Our website is nativeguards.com, and you can visit us at our offices. The number is 2030 in Diaconia Center, Durban. Native Guards, your shield of safety. Yes, phinde sinamukeleke ohlelweni lwena lwengqayizivele. This is Durban Network. Khumbula ukuthi ngisahleli naye uKing Lwa umfokazungu. Mfethu masiya emarket besikhuluma ngendaba yakho yokuqala uperform ukuthi hayi impela soke waperforma. Sitshele ngeperformance yokuqala, the very first performance owaba nayo. How was it kuwena before sokhuluma ngecrowd ukuthi ya respond kanjani kuwena wazizwa kanjani nje uba se stage uperform ingoma yakho? Okay, phone ndiyaqaya. Hey, ngabe bona eThekwini kwande kade koketi. Ntsengo ke kodwa kade ngiyona now. Thomasie. Dae ukhona kuyeni bele ukuthi ipapa ndiyaqaya ngidangide ngisabe ukungaphanga kwabantu Wawungasabi? hayi ndoda Endangide. yathi i-performance yokuqala kuthiwa iyathusa nje kube ngathi abantu zoveliwe phansi wena wangabasabi kade ngingathabi into ngoba ngiyayazi into engiyifunayo. So the time you perform ke like do you have like ama dancers osuku hamba nawo noma usuku hamba one man? Ngitwe
ngedwa edit hey awusawu perform wedwa ufaka Yodwa. dancers nyana kodwa ngemuva angitabi ma yeah uperforma so wenzani ufaka nomjive noma shaya imic kuphela nje ngiyazama ukudaba ngiyazama ukudaba ngoba afanele uperforme kuphela fanele abantu uzame ubadawuyisa yeah so sibuyele kuyona ke i-response from i-performance yakho abantu baye accepta kanjani how was the reception kwi-performance yakho yokuqala baqaye udibo ngidi kowendami ngaqala ngabatheli hey ngithethe kokuya ngiyazi abantu baqaye ukuthi yobhuti udiko wendami ngaqala ngababa motivating ingano bese tathi ngaqaye udibo okay ngazi yona yeah ngabebona hayi kodwa yathi siphakathi kanti sele dantaka yeah so uma mhlawumbe singabheka kuma performances zakho njengokuthi usenze ama performances ahlukahlukene so would you say so ukhulile from the first performance mhlawumbe khona oloku kufunda mhlawumbe ulokwenza ukuthi performance yakho ibe ngcono time by time yebo kona sengikhulile kona performance ngoba naqaya ngeke ndifane ngikona nhlanje yeah so sayingcono wakho yeah kuningi la improve yeah ngo ngikwade ufunda ukuthi afanele uthi uretete ufokade ukuthi wena uyojoya bane zame udanda bane abantu tole batoyi bathethile hayi idandla uthi nawe into yakho idokhoya yeah iphopa yakho yebo no that's true e-studio ke sibuyele kancane ngala e-studio uma ubheka mhlambe the very first song that you did ucompare nengoma mhlambe the last song ekuyiyona ogcine ngayo ukuyenza ukukhula kukhona la in between yebo ukhoya kokona kakhulu ngeke ngiqamamanga ukwenze kukhona ko no putilana kanti thethelana kodwa ngidale ongena kwinakai bode abantu bathebo king ngathi thina sithabande ongene kwimaki wena kodwa tuthwa kodwa titodile izafani njenge seqayeni yeah tell us lwa invele le yenza ukuthi ube brave uma ngabe uyongena ku mic hence highlight ukuthi abantu abaningi babethi kuwena bayasaba bona ukungena ku mic but wena you always find that brave spot to be behind the mic and deliver what you have to deliver zola nkadi ngingazabi ngayende ngayitana kwambea into yami ngidibida ukuthi bona ngikude akhoyo ngayende ite cousin ilodikaya so fanje unengoma engaki manje sedi phone ngaphandle lo 17 ha sedi phone sedi toya kona titi sedi party phone lo 17 manje ngidota video manje ayikho video boke wayenza before ikhona inkinga iquality equality kodwa sendiko itaya buti khona abantu antsiriye nayo fanele intsiriye so how come mfethu uthe uqale ukucula ngo20 ngayi 2022 ukuba se studio asikhulume e studio uqale nini okay ukungena estudio kwimark ngayi 2020
2023. Yeah. Mhm. Yeah. But I mean, I'm just checking ukuthi from 2023 kuza manje sokwazi ukwenza ingoma ezu17. Yeah. Yo, that's a lot. Yeah. Lezo ngoma ungayihlukanisa even phakathi wakha ama-album awu2. Yini inspire ukuthi every time you feel like you can release something, you can write something? Do you have that fast concept ukuthi ikusiza ukuthi ukwazi ukungena e-studio lokuba nengoma ngengoma? Yeah, okay, but nini into engawuthi down. People abantu bekhona nje ucula kana lecina wena incwe afane nawe uqhubeka kuyo ngoba ukhona abantu abakona kami ngawe ufane wena uzaqedeka kakhulu ukuthi wena ithanda yakho yeyo. Yeah. Ziningi impela ingoma osozenzile. Mhlawumbe out of ingoma ozenzile yiphi ingoma ongathi it stand out from lezi ezinye ingoma? Yabo leya. I love that song. Yeah, thanda sami ikuye engithanda kakambe yayo Isithanda sami. yeah. Yona ithanda kakhulu. Yeah. Kusho sukhuluma Hayi, akho ndawo. Ngoba tangani into ophetho rame ikuye. Datani dato ukuthi atithanda ngoyithanda sami. Ngakhetha ikuye aqaya. Ngakhetha ithanda sami. Ikuye etithathu. Kodwa awukhombisi ukuthi ikuye etithathu. Kuze ngathi kanti sengitwa yakho ungena kwetitudo kanti ikuye yami yetithathu ithanda sami. Hey, ya kusho alicula ngenhliziyo nange understand. Yeah. Ngifuna ukuthola la I because you sound as if like you've got a very strong bond wena no producer wakho. Kuzwala ngathi niyazwana kakhulu nalensizwa. Yeah, ziyazwana kuyo. Angiqamanga le. Hayi, ziyazwana kuyo. Yeah, okokwe okuwe. So let's say mhlambe you are creating a certain song kanjalo uba ne-input enkulu yakusiza kakhulu ukuthi ingoma ihlangane. Yeah. Ngoba it told thenga ubeda ubeda ke uyichitha imark athi king athi sayancane uzophindela kwimark angithe fanele tiqhwelo to bese ke ukuntonta kwimark yezi phindiye kuze kuphume into perfect kodwa abantu ngiyazi bazoqaya ukuthi ngicula nami mina ngicula ngayi ndlela yami ngicula kube ngathi ngakhuluma lezi ukuthi hlanganirwa amaphathi perfect. Yeah. So yena kushuthi uya understand indlela ekumele uzwakale ngayo to an extent ukuthi le ndlela wena osuke mhlawumbe ulip sync ngayo or urecorde ngayo vocal lakho uyazi kumele achophe kuphi ukuze kuphume lento Yeah, uyazi. Kushuthi niya understand na. Yeah. Producer wami he would also want to ask something from you. King lo. Yeah. Mhlambe kuyabonakala ukuyazwakala ngathi sowusebenzile impela ingoma esu17 iningi. Have you sort of featured amanye ama-artists siya ku-producer? Mhlambe khona abanye ke wacula nabo mhlambe engomeni wabafeature mhlambe mawuqeda lokho uphinde usichazele ngalo nobhuti ohamba nabo ukuthi nisebenzisana kanjani nabo. Okay, bakhona afethu sengingathini nawo onqala ke kokoni kuya tsaya zana ri kode zana ri zangedi iphume to no intiyonela ukuthi
no pay manje ngizothatha no usipotato manje bese ukuthi yakandale ngifi nawo editodo ubutani uthi bonito nay ifanelini iketi on tabade kuthiwa kiyak sik ifanelinde Yeah. ikwazi ukunjabode konke yana into ngiyakhona iyathanda ukuba ihlanda lokade sikhona mnandi sihlanganisa indawo yokuhlanganisa ividiyo ukuthi idlayo kwi-TV. Omunye umbuzo ke ophume kule mbuzo ebuya ngala ukuthi sibonile ukuthi kune crew yabantu ohamba nabo ukuthi mhlawumbe nisebenzisana kanjani nabo in terms of trying to balance your point. Yeah, kanti sengiqadi yakho. Okay. King Lwa, do you see yourself in future mhlawumbe feature ama-artist amanye amakhulu or ufuna ukuyibamba ngale lane? Asithi mhlawumbe naku u-DJ Tira ngoba phela waleThekwini King Lwa ndoda ngifuna ukusebenza nawe, kungenzeka? Ngingathi wakho ngoba ngiyabona nami ukuthi bona ngiyipheduyo ngingathi wakho angaze qama umuntu uphedu ithi king ngifisa ukusiza ngifisa mina udonate ngayini ngake king ngizokuthatha ngikuyise ya ngingathi wakho yeah ngisathi ngifuna ukuya lapho ukuthi mhlambe wena as a package, as a musician, you are the package. But khona into oshoda ngazo ubona ukuthi mangingathola ukuthi nokuthi i-brand yakhe Ngilwa iyobe seyiphelele. Mhlambe sesenzana umuntu nje obukile i-podcast ukuthi mhlambe onotho ongafisa ukuxhasa ukucomplete i-package yakho as uKingilwa, izinto ozidingayo ofile ukuthi mawungase abantu bakuxhase ngazo ingaba complete i-brand yakho. Okay, okokuqala ngidinga edit tudo ilobe then ukuthi thuna ukuthi to ngidinga umuntu ulongisida ngamaphupho nendawo apheduyo nami ngibona ngiyopebona kogoyi ngibona nje welithaduke mintinga bayi kude angawitani adowadi ophuma kwi-TV kodwa ifanelini ukuthi kuyaseki elongisida ngayi ividiyo bakhona nabanye baphosa abaku-TikTok kodwa kundingide ngikudingayo angikuyi kuphela ngiphinde ukuthi ngidayise izikipa amajaketi amateyi ngine brand yami kuthiwe keep it up yebo kodwa umuntu uthi uyathanda mende izikipa senkampani ijaketi enkampani ngiyakwazi ukwenza lokho. Oh, you also a business person. Kodwa lezi ngidinga kuyo izitude nayi i-transport. Yebo. Ukhona umunye umbuzo ngalapha? I know okunye weKingilwa ngifuna ukuthola ukuthi since uqale le journey yakho yo music like ama surroundings akho, I'm sure khona mhlawumbe ikaso phila kulona nje ukuthi uselove manje ngokuhlala like
how's the respond? Ikhona i-support ekasi elokishini ukuthi no hayi uDlawu yena umuntu okhona la osirepresenta. Okay, yabo ngale khaya. Mina angiphumi mina ekhaya. Mphumbuka ngiya kope bona noma ngiya kwiliteri noma ngiya kophanda. Ukuthi ngizobona ngabandayo abantu ngadi ngifuna ngoba into ngigama imoto. So like music wakho ke wona bakhona abantu asebenawo out there mhlawumbe abakwazi ukudlala abakwazi uku-access. Yebo akhona ngoba khoyo ingoya neto yayi konke ayitena khona lo to yakonke amatiti bathi bombale di king wa lo to yonke amatiti bathi bona ngikona ko TikTok ko YouTube ngikona. Yebo Out of wonke amagama ongazibiza ngawo vele wathi uKing Lwa. What's the inspiration, I mean, around igama la King Lwa? okay igama the king. Where a king, you know, in koyo nami ngimkhoyo kwabantu ngoba ngangalithiwa manje ngiyamphuma endaweni ethile kodwa khona phithiphithi kubuye umuntu okwandena abanezinto ihlawa kanje abantu baphithile engakho ngaliqala uking. Yebo Lwa yebo ela Lwa igama yami we nina ngafaya uking. Yebo hayi no sengiyalithola. yebo Mhlawumbe njengamanje from la umekhona kunani khona single that is out oyiphushayo i-project EP kwenza kuphithizela. okay manje into engiphutha kuyithando lami into engiphutha kuyo kade khona icuya elophuma kana dole engikhona Sipho sethu. Sipho sethu. So kulolo culo feature uSipho sethu. Yebo. Lenziwe vele lo producer wakho. Yebo. Kodwa kawo qayiwa itsita phedwayo ukuthi siqinile indawo eyokuthi sikhokhe ubhududa siqinile ithambo ukuthi sithathe uSipho sethu eThekwini. Okay, fine. So is there anything like ngizwe uke wakhuluma ngendaba yo music video yiphi lengoma ozoyenzela music video uthando lwethu kwenzakala? Okay, icoya engidodla ivideo ithando ram. Thando la. Yebo. Icoya ngifunda ivideo ithando ram ngoba isona siyanda kakhoyo. Isona engithi phutha khoyo. Yeah. For which I think it's the very same song ozosiperformela yona Thando lami namhlanje. Yeah, ithando ram. Yeah. Sithandwa sami. Yeah. Okay, fine. Sesivala nje mhlawumbe umuntu ongathanda ukubhuka nongathanda ukukulandela kuma social networks nongathanda nje ukuza nosizo oluthize empilweni yakho angaxhumana kanjani nawe sinikeze ama details akho ama social handles everything. Okay. Ngokhinga kowebuke kwetha Asiqale ngeFacebook. Yeah. Uba ku Facebook. King Lwa. Yeah. Ku TikTok. King Lwa. Kwetha King Lwa. But tanda yami ngirotade ubudo umperi wefanelini ukuthi edowazi ukuyitho kahle. Yebo.
hayi inamba soyibhala la phansi escreenini. Yebo. Ya soyibhala la. Yebo. Babukeli abafuna inamba bazoyithola la phansi escreenini. Sesiyalivala ke uhlelo but Lwa King Lwa Zungu. Siyalivala manje uhlelo mfowethu. Sifuna nje ukubonga kakhulu ukuthi usivakashele la e-studio. Mhlawumbe sesivala yini nje your closing remarks into ongafisa ukisho kubalandeli bakho nakubantu base South Africa. Okay, into engakwita ukuyiro ukuthi bakwethu ngicela support. Ngicela abantu bangangiqhayi ngoba mina ngithi kwayi mina ngakhethe ukushukuma ngiphila ne-disability kodwa ngakwazi ukushukuma ngathi uthi ngikuye uthi ngidayile uthi ngilamaqhayiba netina nje kodwa ngibona khona into abantu ukuthi akekho umuntu ngcono kunomoya awufanele give up endabeni noma ngathi uphila kwetipi isimo awufanele ugive up awufanele ukhaya kuyo ukuthi ngintoda ngayokho ngoba onkonko okuphiye ithinta kwinkinga wena uyahluleka ukuthi donke ngena abantu ngicela nisupporta kakhulu bafethu nidodwa inkoyami niphinde nivote ngoba khona i-committee engitoyiniyo. Yes, yeah. Bafethu sivala kanjalo ke uhlelo into esho uKing Lwala uthi noma ngabe uphila naluphi uhlobo lwe-disability kodwa umqondo wakho mangabe ungakhiyiwe usakwazi ukuvuka wenza izinto. Sikhuluma ngomuntu oneyingoma ezu-17 umuntu okuwukuthi une-company eyenza i-printing. Umuntu ophuma ngayo okhuluma nabantu abakhuthaze ngeindlela ezahlukahlukene. So it is a high time that you stop making excuses. Nangu King Lwa akenzi ma-excuse but uyavuka yophanda njengezinye ingwenya agcwala istrat. Siyacela ke bafowethu ukuthi kubo bonke abanye abaphila ne-disability, it can be any type or any kind of disability. Nganiza kwethu ningayitheli ngamanzi abandayo, vukani nenze kwenzeka. But la siyabonga kakhulu. Ngitawuya kuye ngiyabonga kuye. Sivala kanjalo ukuhlelo ngani nakwethu. This is Durban Network. Igama ke ngusabelo Ndabase umfana wale phansi eMkhomazi. Siyacela ukuthi ke in numbers nambe niye lapha kuma socials ka King Lwa nimfollowe ni like ama video akhe no share nambe no subscribe le khona on YouTube. Nenze the very same thing with Durban Network. Qhubekani ke support this favorite podcast of yours. Sivala kanjalo ke uhlelo lwethu sithi sasihambe. Ngifuna wena awuthanda yami sidla ezo baby
nawe utaweza so do I think that, so do I think that. Why I let the day of morning live, I let the day of morning live. I would do it to any time. Done, everything I would hear, everything I would hear. Done, everything I would hear, everything I would hear. Done, everything I would hear, everything I would hear. Done, everything I would hear, everything I would hear. Be the man.